Ngisacela ukubengelela ngoma ngothobani. Sangoma esiphula ngonyezi ezinye siphula ngamathambo. Umphathi ukhubala usandla sensimbi. Ngoba sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Ndilajo labathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Uyelo khulumayo. Ngicela ukukhuluma ngananti ibhodlela. Ibhodlela leli lihamba nalamakhandlela la. Le bhodlela leli lisebenziswa umuntu onjani? Umuntu ofuna impumelelo, umuntu ofuna into zakhe sikhanye. Umuntu uzothi mkhulu mina ngifisa ukuthi idlozi lengikhanyisele. Into zami esikhanye ziphambili. Mawunento wena oyenzayo uthi mkhulu mina ngifuna nje ukuphumelela, ngifuna into zami esikhanye, idlozi lengikhanyisele lengivikele, bese into zami ziyavuleka, ziyakhanya. Ngoba kukhona abantu uthola ukuthi into zabo azikhanye kusetshenzwe idlozi labo. Yebo banazi izinto kodwa sifinyelele la abafisa ifinyelele khona. Yebo okuningi ke ngizokhuluma nomuntu ozofuna leli bhodlela ngoba okuningi kuyimfihlo yakhe. Okuningi akusizi into kumele ukuthi sihambe siyisakaza lana ku TikTok. Nakho ibhodlela lokugeza leli. Lebhodlela leli ungithengela ivaslab entsha nensipho entsha. Bese ngiyakutshela ukuthi ugeza kanjani ngale emfuleni. Leli ibhodlela leli lenhlahla, ibhodlela leli makunenhlahla yakhe evalekile noma makhona izinto zenhlahla ozenzayo njengoma ufuna uma ugembula noma wenzani noma uyofuna imisebenzi noma wenzani. Le bhodlela leli liyakhanyisa kakhulu enhlahleni. Uzothola ukuthi khona umuntu lo muntu lo ade gembula manje akusenzeki lutho. Kunomuntu okuvaleleke izinto zakhe, imali zakhe ivalelekile. Ngesimo sokuthi yena athambe etshela abantu ukuthi hey mina sengizothola imali engaka, mina ngenza nje. Mase beyakuvala ke abantu uthola nanti ibhodlela uyivule. Ngoma ngothobani. Yebo amabhodlela la ayatholakala. Namanye amabhodlela ayatholakala. Okuningi kodwa ngikhuluma nawe wena mnikazi ngoba okuningi kuba imfihlo yami nawe. Ngikutshela ukuthi mawufuna ukwenza nje yenza nje, mawufuna ukwenza nje yenza nje. Lamabhodlela ke asebenza into eningi ewodwa ngoba leli uyageza ngalo njengoba ngichazile, futhi uyakwazi ukulifaka emanzini uchele ekhaya. Ngiyakutshela ukuthi ulifaka kanjani, ulifaka ngani. Ma kunezinto oyisolayo uthi nazi izinto egijima phezulu kwendlu, uyakwazi futhi nokulisebenzisela kuphi uthola amalahle mase ngithi lisebenzise leli. Lamabhodlela lonke enza okuningi kudependa wena ukuthi imfihlo wena oyifunayo ngalo yipi yona. Siyathokoza uma ngothobani.